Let's get izindaba zo1KZNTV uyifunda la usamukeliso kaNgqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Zidalwe umonakalo izikhukhula Emgungundlovu.Kuntwela Ezansi abakhahlanyezwa izikhukhula kuzokwakhiwa esamakhosi eShowe. Basale dengwane abantu kulandela ke izikhukhula ezihlasele Emgungundlovu. Lemvula ke inethe isikhathi esingaphansi kwehora kepha ke ishiye umonakalo omkhulu. Imizi eminingi ekhahlamezekile yileyo yakhe osebeni lomfula umsunduzi. Ucwaningo kwelwabezenhlekelele luveze ukuthi ke ibalelwa kwe13 imizi ethe yakhahlamezeka kulezi izikhukhula ePeace Valley. Lokhu ke kwenzeke Emgungundlovu. Eminye yayo ke phoqeleke ukuba ke ikhoselise esontweni lamaSulumane eliseduze. Ongqongqoshe ke beminyaka yahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal bahambeleke le ndawo kuyohlola umonakalo. Usale dengwane umphakathi wasePeace Valley Emgungundlovu kulandela izikhukhula ezinamandla ezihlasele leli dolobha laseMgungundlovu. Lemvula enamandla inethe nje isikhathi esingaphansi kwehora kepha umonakalo odalekile mkhulu kakhulu. Njengamanje sikhona la ekhaya la kwaKhanyile sizokhuluma ke naye uJabu ezosithatha nje asitshengise nje umonakalo odalekile khona la ekhaya lakhe ngemumva nje kwezikhukhula zayizolo. Leli dolobha lingelinye ke lamadolobha elithe lahlaseleka kakhulu kepha ke le ndawo yona ikakhulukazi ithe nje yathola nje umonakalo omkhulu. Asikubingelele masikwamukele kwizindaba ze1KZNTV. Sicela nje usichazele ukuthi amanzi angene kangakanani la ekhaya. Siswami amanzi angene kakhulu la ekhaya futhi namhlanje kwenzeke ngaphezulu kokwenza ngoba kube kugcwele udaka endlini emakameleni yonke indawo. Nje ubona nje nokugamanxa kwamanzi ngisho amafriji konakele nomakhelwane nje bonke konakele. Kuningi nje kudilike indongo esasivimbe ngazo sitshela ukuthi amanzi ngeke asaphinde asihlasele kodwa kuloko kuyamagalisa nje sishawuva kakhulu sinje sixekela amadolo siwumphakathi wasePeace Valley. Ungakanani umonakalo nje odalekile la ekhaya? Mkhulu kakhulu sisi, mkhulu angazi ngawubalela entweni engakanani ngoba even ocarpet omata sesibakhiphile naba eminyango nje ububona begcwele udaka bengalaleki ngisho kanjalo ngoba khona nabantu engihlala nabo la ekhaya abaqashile nabo nje sebecabanga ukungibalekela. Njengoba sikhona la ekhaya kwaZuma esichazela ke nje ukuthi umonakalo odalekile mingakanani. Amakamereni alikho ikamera elingangenekanga. Wonke amanzi angene kuwo wonke amakamera yonke nje indawo ayikho indawo kuloku esalile ngoba ngisho imizi ayikade ingangenelwanga kokudlule kuloku angenile nje yonke imizi. Kwademejeka ukudla kwademejeka izitsha. Ngifike bonke abantu behleli bemingale komuzi endaweni ephakeme amanzi esegcwele izindlu. Angazi ukuthi ngizothi abengakanani ngoba bengaphezulu esigameko singaphezulu kwaloko kwake kwenzeka. Izingane bezimanzi nakomakhelwane badibhikelwe izindlu. Ngazi ngizochaza ngithini ngiyahluleka ngisho na ukukhuluma kuloko kwenzakalile. Izingane ama uniform, icathulo zesikole, ababhalayo umatric, incwadi zimanzi. Kunakele nje. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uhambele indawo ekhahlanyezwe izikhukhula khona la ePeace Valley ukuzohlola umonakalo. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha kanye nezokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uyachaza. Isimo sezimali uyazi asihle nje eSouth Africa nasemhlabeni wonke emva kwerecession ya 2008. Kodwa ke KwaZulu-Natal ke kwafanele sireprioritize izimo ukuze sikwazi ukuba ngcono. Umnyango wa-Human Settlement uzobona nje eThekwini uqalile wabasusa abantu nakhona kuMgungundlovu. Isimo sizokwazi ukuthi si-improve ukuhamba kwesikhathi kodwa sesenza ukuqwashisa kakhulu ngoba umnyango uqale wenza ama-temporal arrangement. Sesiyekile-ke singcono sa-identify indawo entsha sivele sibasuse once and for all abantu ukuze i-development ibe ngconywana. Kodwa umasipala bazoloke bezogada ngoba sifuna uqale senze i-assessment kahle. Umsunduzi uqalile uwenzile umsebenzi nayo yonke leminyango bese ngiyibalile. No-Red Cross ukhona ukuzolekelela ukuthi at least abantu kathi sisayisusile almost abantu abawu-78 basehholo njengamanje so siqalile kanjalo iprocess. Cabanga ukuthi ke sonikeza i-proper feedback almost in 2 weeks time sesikwazi nokuquantify ukuthi ingakanani i-damage yini uhulumeni azokwazi ukungenela ngayo in terms of finance and budget. Khona manjalo Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSihlezikalala naye uhambele indawo yakhona la ePeace Valley wafike wakuveza ukuthi ke inkinga enkulu umfula
ile area eaffecteke kakhulu. I-affectwa ukuthi umfula lo la umsunduzi kunendawo okudinga ujike kuyo uma usugcwele kakhulu awujiki uma ungene emakhaya la endaweni. Abantu abalenyalelwa amakhaya acela ku-15 and labo bantu njengamanje batholelwa indawo through umeya uZuma we-district nomeya uThebula we-local municipality yomsunduzi. uZikalala uthe zikhona izinhlelo zokwakhiwa kwezindlu ezindaweni esifuze lezi, kepha enye inkinga ababuye babhekane nayo eyokuthi kufike kususwe abantu ebese kuba khona abanye abasha abafika bezokwakha. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngibika ngisePeaceville Emgungundlovu. Umeya kumasipala iTheku uMxolisikhawundi uthi-ke bazimisela ukuthi-ke kushaya umhlazili 15 ngenyanga ezayo babeke sebebakhiphe bonke abantu emahholo abalahlekelwa-ke amakhaya abo ngenxa yesikhukhula ebehlasele-ke ngenyanga kaMbasa walonyaka. UKhawundi koshaya nje ngesikhathi-ke ehambele indawo yasoThongathi ukuzodalula-ke inani lezakhiwo nabantu-ke esebebafakile kule ndawo bebasusa-ke emahholo. Emva kwenyanga eziyisikhombisa kwagasela izikhukhula esifundazweni KwaZulu-Natal, abantu abaningi basala dengane eThekwini. Umasipala iTheku uthi usaqhubeka nezinhlelo zokukhipha abantu amahholo njengoba uzimisela ukuthi kushaya inyanga kaDisemba wonke umuntu esethola indawo yesikhashana yokufihla ikhanda. La esikhona namhlanje la eConway Farm sifisa ukusho ukuthi imndeni egcinekela i163 lokho kwenza ukuthi ke kuvalwe ihholo lasoThongathi elaseLamesi Halls. Kodwa namhlanje samukela abanye abazongena basuka eCanelands Training Center nabo abazoba ingxenye yokuhlala kulomphakathi ogcinwe kule ndawo esikuyona. Sengiye ngangena ke phakathi ngakhuluma nabo ngayibona nezindlu zabo akulona igolide ngoba ngiyazi ukuthi abanye balindele ukuthi abantu sibalethela kunegolide khona. Indawo kodwa nje yokufihla ikhanda, indawo futhi ebuyisa isidima isithunzi somndeni ukuthi umndeni ube nekhosombana lawo. Elinye ilungu lomphakathi elikhona kule ndawo lithi besinzima isimo emahholo abebegcinwe kuwona. Ukungabi nalo ikhaya ukuba stranded ume kuze kuse ikhukhula zenzeka like u10 wahlala phandle uyanethwa umanzi awazi kumele ukuthi wenze njani. Ngayibona ngiyinto engelutho, ngazibuza ukuthi inkosi uma kade sona into engakanani, ngaphinde ngaba nakho ukuthi akwehleli thina sodwa, kuhlezi kubehlela izindawo zonke, sibuka ku-TV, sizwa ko-radio, namhlanje kungathi udaba lwamabhishi nalaliselanga ngaphandle njengoba umeya kuvezile ukuthi akuwona wonke avaliwe, ngakho izivakashi abangabazi ukuthi zizokujabulela ukuba seThekwini. Onke amabhishi avuliwe, sesiqalile kwamukela ivakashi nabahlala la eThekwini abahlali bebebhizi impela bengahambeki kule weekend edlule abantu beyobhukuda nezivakashi ebezize emcimbini emkhulu ebesikade sinayo lapha eThekwini ziyobhukuda. Elamabhishi ke avuliwe. Point Beach, Elsepoint, uShaka, Eddington, South Beach, Wedge North Beach, Bay of Plenty, Battery Beach, Country Club Beach, Brighton Beach, Reunion Beach, Pipeline Beach, Toti Main Beach, Warner and Umgababa Umnini beaches. The following beaches, lama beach alandelayo asavaliwe nawo akusho ngeke zavulwe, siyalungisa ekufuna kulungiswe kona nendle ewela kuona lama beach ukuze ekwazi ukuthi asebenziseke ngendlela. Kodwa bokhosibisi ngiseThekwini. Umeya wesifunda iKing Cetshwayo uThamintuli usedalule ukuthi-ke umasipala ubeke eceleni imali ezigidi eziyi10 zamarandi okuhlelwe ngayo kwakhiwa kwesikhungo samakhosi esizokwakhiwa eShowe. Umeya uthi-ke ukwakhiwa kwale ndawo yamakhosi kuyingxenye yokuqinisa ubudlelwano phakathi komasipala kanye nobuholi bendabuko, nakholelwa ukuthi-ke ukusebenza ngokubambisana namakhosi kungenza kube lula ukuxazulula izinkinga esikhungethe umphakathi. uNtuli-ke usho kanje ngesikhathi ethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe beluhanjelwe ngamakhosi esizwe eShowe namuhla. Umeya wesifunda iKing Cetshwayo umhlonishwa Thamintuli
Uthi umasipala usulinde kuphothulwe imicikilisho embalwa ngaphambi kokuthi kwakhiwe isizinda samakhosi esizwe esizoba semlalazi. Umeya uveze nokuthi isibekiwe eceleni imali izigidi eziyishumi zamarandi yokwakha lesi sakhiwo. Isakhiwo samakhosi kwafanele ngoba amakhosi afuna ukuthi sakhiwe la emlalazi, afisa sakhiwe emlalazi. Kwafanele sibhaleke incwadi sicele emkhandlwini, umkhandlu kusavuma ke wala emlalazi. Sasinika indawo kodwa kufanele kulandele udatha umhlaba utransferwe ke ube ngaphansi komkhandlu iKing Cetshwayo. Njengamanje udaba lokubameli bazama ukuba batransfer umhlaba. Kanti ke umeya uphonsele inselelo umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngokuthi kufanele kuhlinzekwe amakhosi ngokuphepha. Kufanele ngempela ngabe uhulumeni umnyango lo wakhokta udaba lolu lokugada kwamakhosi uyalisukumela ngoba asemaningi kakhulu amakhosi asocongiwe. Lapha nje King Cetshwayo ngiyakhumbula inkosi yakwaZondi senda kusocongwa kwa umntwana wakaMpukane naye futhi wasoconga lokho kukhombisa ukuthi ngikhuluma King Cetshwayo iyodwa lokho kukhombisa ukuthi amakhosi nawo sekukhona waphephile. Uphindeke waveza ukuthi nakuba isenkulu inselelo yokwanelisa umphakathi ngamanzi kepha bazozama konke okusemandleni ukulivala lelo gebe. Sekude kakhulu nodaba lokuqeda inkinga zamanzi eKing Cetshwayo ngoba umonakalo khona mkhulu kakhulu. Kodwa siyazama ukwenza iqinisekiso ukuthi ongenani okwesikhashana abantu bebe nawo amanzi oba bengiphawula ngamathangwe la kufanele bese endaweni zonke engenawo amanzi nezimoto kufanele zithela amanzi kulawo mathangwe lawo kodwa sibe zama indaba yephethu neindaba zama boreholes. Kodwa nje ngisho ukuthi impela akakhanyi ngendlela esifisa ngayo uma khona indaba zenkinga zamanzi ngoba sithi abantu fanele bathola amanzi njengomuntu ohlezele okushini noma edolobheni. Usuku nosuku amanzi fanele aphume endaweni. Njoba uzwile nje kukhona nenkosi ebebeka lapho ukuthi sekunamaviki amahlanu bengawavulela amanzi eze ngakuyo engalapha ehlala khona. Kukhombisa ukuthi inkinga isenkulu kangakanani. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeseshowe. Asike sithishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nazi-ke indaba esithi zona ehamba phambili. Zidale umonakalo izikhukhula Emgungundlovu kutwela Ezansi abakhahlanyezwa izikhukhula kuzokwakhiwa esamakhosi eShowe. Inhlangano ethekelisa ngegazi kuleli South African National Blood Services SANBS ithi-ke ibhekene nenkinga yokushoda kwegazi njengoba kokuzolonke igazi elikhona lilingeneke izituku ezintathu kuphela kanti KwaZulu-Natal igazi lilingene usuku olulodwa vo. Lokho khulumela lenhlangano uDennis Ngongoma unxuse umphakathi kuba uvakasheleke izikhungo eziseduzane ukuyonikela ngegazi ukuze kuhlengeke impilo yabantu ikakhulukazi njengoba sekusondeleke nanesikhathi samaholide okuphela konyaka esivamiseke kuphelezelwa zingozi. Inhlangano ethekelisa ngegazi kuleli SANBS isihlabe ikhwele lokuthi-ke abantu abaphume ngobuningi beyonikela ngegazi njengoba bebhekene nengwadla yokushoda kwegazi kuleli. Lenhlangano-ke isidalule ukuthi-ke igazi elisele lilingeneke izithuku ezintathu nje kuphela kuleli kanti-ke KwaZulu-Natal kuseleke elosuku olulodwa nje vo. Ungongoma uthi-ke lesi yisimo esibi ababhekene naso. Isimo sibi kakhulu ngingathi nje eSouth Africa sinegazi elingalingana insuku ezintathu bese sithi eKZN sinegazi elingalingana usuku olulodwa. Ngiyawunxusa umphakathi ukuthi uye ezikhungweni zokunikela kwegazi uyonikela ngegazi ukuze sikwazi ukusendisa abadinga igazi ezibhedlela. Igazi-ke lenza omkhulu umsebenzi njengoba ke lisindisa impilo yabantu abashodelwa yigazi ezibhedlela kanti futhi-ke njengoba ke sibheke kumaholide okuphela konyaka badinga-ke igazi eliningi njengoba ke nezingozi zisuke zidla lubi ngalesi sikhathi sonyaka. Bangashayela inamba toll free number ethi 0800 119031 umuntu acheke ukuthi mhlambe isiphi isikhungo esiseduze angathi aye kusona ayonikela ngegazi.
Siyacela umphakathi KZN namaphethelo sicela niye ezikhungweni zokunikela kwegazi niyonikela ngegazi isimo sibi kakhulu njengoba sazi ukuthi sibheka kwi-festive season kuzoba nezingozi siyacela ukuthi niye niyonikela ngegazi. Labo ke abanentshisekelo ukuthi banikele banxuswa ukuba ke babe ngabantu abasukela eminyakeni eyi-16 kuya eminyakeni ke eyi-75 ubudala babeke nesisindo somzimba esingama-50 kuya phezulu abekwe besesimeni esikahle sempilo futhi ke igazi labo kubeke lilungelo ukuthi lingadluliselwa komunye umuntu. Ukhona ke nenombolo yamahala oku-0800 119031 0800 119031. Ithimba lamaphoyisa ezokutakula kulesi sifundazwe lithi kasikho isikhathi sokusebenza esibenzima njengalesi sezikhukhula njengoba bebhekene kakhulu nomsebenzi wokubheka abantu abebemukile abanye ke begqitshwe nawudaka njengoba kumanje kukhona abangakatholakali. Leli ithimba ke liveze lokhu likhuluma nethimba ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wama-award amaphoyisa asebenze ngokuzikhandla kunyaka 2021-2022 obuseThekwini. Ibibhale ebusweni injabulo kumaphoyisa beqonyeliswa ngenxa yemisebenzi emihle ewenzile. Ithimba lezokutakula nalo alisalanga ngaphandle kule mikomelo njengoba liveza ukuthi lisebenze kanzima ngesikhathi sezikhukhula ngaze lalahlekelwa uzwa kwabo owaminza kade bezama ukutakula abantu ePietermaritzburg. April floods was an horrific time. But I think it was also a learning curve for us, for our country, that if it should come around again, we're ready, we're prepared, and we will respond. The good experience was watching people from all walks of life come together here in Durban. People from different provinces within this country come together here to help and to serve and to serve this nation. And the worst experience can only be losing my friend, our sister, our friend and our partner, Sergeant Pusim Chwara, and also obviously witnessing all the loss of life, because even one loss of life is one too many. Umphathi wethimba lisipesheli lula nobugebengu eThekwini uthi ukubambisana yikona okwenza umsebenzi wabo wabasezingeni eliphezulu. Uma kuthiwa endaweni eziwukuthi kwenzeka ubugebengu obuthile kubulawa lento siya lapha siyithimba sibe make sure ukuthi njoba siya lapha nje nama information sinayo yokuthi sikwazi ukuthi labantu laba basuke beganga siye lapha sisazi ukuthi ubani mesifika lapha siyazi ukuthi ubani laba esizobe sibafuna ukuze bakwazi ukuthi baboshwe. Ukomishana amaphoyisa kulesi sifundazwe uncome kakhulu umsebenzi amaphoyisa wenzayo wathi bayazi izinselela abhekana nazo eindaweni zokusebenza kanjalo nasemphakathini. I would like you to know that we know the challenges that you face in your workplace and on the brutal violent streets of this country. That is why we are here today, to shine a light on the often forgotten sacrifice that you endure to ensure that our constitutional obligations are carried out no matter what the challenges. Tonight, we shine a light on the men and women in blue who do not cower even at the cold face of brutal criminals faced with a barrel of guns and around the clock fighting all elements of crime. Today, we unashamedly associate and proclaim you as selfless men and women who love this nation and are ready to go beyond the call of duty to make a difference and impact this nation positively. Kutebokho sibisi kiseThekwini. Asiphinde sithishelele edolo sobuya futhi siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukeleke zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Zidale umonakalo izikhukhula Emgungundlovu kutwela Ezansi abakhahlanyezwa izikhukhula kuzokwakhiwa esamakhosi eShowe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.79 maqhathaniswa nedola laseMelika, libo 20.23 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libo 17.74 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe, igolide lona libo $1,708.76 i-ounce, kuthole ungahluzwe wona $92.65 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs u-Atazwana usephawulile-ke ngokushiwa ngaphandle kuka-Yusuf Mat kwiqembu lesizwe iBafana Bafana elizodlala-ke imidlalo emibili yobungani ngesonto elizayo. Uzwane-ke uthi-ke uhlonipha kakhulu isinqumo somqeqeshi weBafana uPhugo Bruce sokushiya-ke ngaphandle lo mdlali. Wathi kuyacabanga ukuthi-ke unezizathu ezenze lokhu futhi-ke ukholwa ukuthi lokhu kuzomakha kumqinise lo mdlali kuphinde-ke kumkhuthaze ukuba asebenze kanzima ukuze-ke azobizelwa kwiBafana ngokuzayo. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nabahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.